Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usephumele obala uMbali Nyandeni usisi watrenda kakhulu ngokudansa evidweni yamaNazaretha emashini eyayisendaweni yaseThekwini. Izolo-ke kuvele indaba zokuthi uyashada. La bonakale khona enamaNazaretha efake-ke nering. Kanti-ke cha usecacisile bafethu ukuthi bengawona umshado bebemmemile nje ukuthi-ke bezoxolisa ngesenzo abasenza kuyena sokumxosha edlangalaleni. Kanti-ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu awubukele nansi video ungathi uzwe ngami awubambela. You guys ngifuna unichazele umshado owenzeke lapha ya bengashadi Usuvele uqhamuka indabeni ukuthi ulandele yaphi ebuhleni bubu yokwenzani. Okay bakuchazela ukuthi uqale kephi. Okay bangibizile ebuhleni bangicelile bacela ukuthi bezoxolisa ngalento eyenzeka ngoba wonke umuntu useyitshela ukuthi manje ngaxoshwa o isonto lakaShembe liyaxoshana. So ke bebengibizela lokho. It was nothing serious. Bekumnandi nje sikhuluma while eating. Nje bekuyilunch nje. On balansisa lokho ukuthi usifinya ngani ngendololwane. Okay ke sadla ke kwase kuba nale phathi leyo ukuthi na sibe ngibanga ukuthi hayi uzoshada yimini kuyadlalwa yabo. Awuzoshada yimini awenza umshada ngani ungayiphethe iring. Hayi mina ngiphethe ngizomshada ke yabo. Ubaba umdluli loya wase emfaka iring ke iring yakhe begqokile wangifaka yona wase kuyadlalwa ke namsebenzi ngishadile. It was a joke. Ngiyabona nje abasebenzi congratulations. No angishadile guys. Ngisangangikhetha nje. How guys? Yo, mangizosho lokho you guys. Iring bekwe yababa umdluli, iring pho bekwe yababa umdluli. Ubengifaka nje yona. Bekudlalwa. Right.